2009 amaphoyisa afike ekhaya abulala ubhuti wethu omdala i-firstborn kama. Nangu makoti wakhe. Nangu makoti wakhe wayena 21 years. 21 years eshona. Aboshwa amaphoyisa kodwa impilo yale ngane yabanjani? Yaphinde yaba normal. Yake yaphinde ya normal impilo yakho. Ngeke futhi ngeke kuze kuphinde nje ibe normal. Nina nithi nina asithule asingasho lutho amaphoyisa enze ayikho impilo yengane yakwethu eyophinda ithathwa amaphoyisa ayikho sikhona yabona nje ngelinye ilanga nozwa kuthiwa inhlamvu ingenela kumabiyelo amthembu ngoba mina ngeke ngithule kulungile kuthiwa usisa kathule ngoba uvikela umsebenzi wakhe angiso public figure mina angiso public figure and sibaningi ngabe ekhaya sibaningi into engantshela yona nje ukuthi vele kulula ukuthi nikhulume nina awukho phezulu umoya mina ngikhulumela phezulu sidalo sami uma kungaphinda futhi esiswini sikaMamhlongo kube khona umphefumulo ohambayo ngesandla samaphoyisa ngeke khululani inhliziyo gezani inhliziyo uvika lo bhuti wami omdala lo wakwethu akusiye ngisho nomuntu okhulumela phezulu umuntu okhulumela phansi umuntu ongazwani nobuxangu akazwani ngisho nanomsindo lwamuntu wakithi angithandi ngoba nina nifana nomndeni wethu omunye ngoba thina masifike sivela la sisho la ukuthi yena kwenzakalani nina niyaqhamuka nina leyo nto niyisabalalisa ukuze umndeni wethu uzonjani uzovikeleka kodwa nina anik-understand lokho sabona sikhetha abahle anik-understand lokho ukuthi the more sikhuluma the more indaba izosabalala the more nina nisivikela ngoba ngaleso sikhathi kuye kuthiwa nje hayi yonke into isibhekiwe ngoba ngeke sivele sisuke nje sikhulume kungenzakalanga lutho angidiniwe mina ngidlela nawo ufish mina angidiniwe kuphela ngizama ukuphendula ama-comments abathe na ubhuti wakho nina nikhona niyamdefenda khona imindeni engakwazanga ukudefenda abakubo nina bakwabiyela nikhuluma ngani iliphi icala elake lenziwa ubhuti noma wathiwa nje unecala umuntu ongenayo ngisho i-criminal record aqhamuke nje sekuthiwa hayi lo muntu lona nini politika niyazi nina ipolitiki aniyazi futhi mhlana qonda ukuthi lo hulumeni wenu enamvotelayo isihlava senzayo ukudivide kodwa khona umuntu uyobona mase kukubo mina ngimile eyakwethu ingane ayinacala eyakwethu ingane ayinacala eyakwethu ingane ayinacala ngisho uviki induku Bethwel Biyela wama VBB ngisho yena ke eyakwethu ingane ayinacala kuze kube sekugcineni futhi akukho la iyoboshwa khona ngoba inhloso ukuthi ingaphili
khona abayi-proud athi umuntu ayokwenza ngakubo kwabiyela lokho ngeze ukwenzani ukuthi kokhelwa abantu ku-social media ukuthi abakhulume kabi ngaye ukwenzani nathi nje bakhona abantu abasi-ofarishayo njengoba singomabiyela nje ukuthi yena awungikhulumela kabi ngobani kusho ukuthi yena ngoba wena uyazazi ukuthi uzalwe ubani uyamazi omunye umuntu uyamhlonipha omunye umuntu bangaka abantu abakhokhelwa ku-social media ukuthi benze izinto nje ey'ngekho right inqwaba awukwazi ukungitshela ukuthi yena mina ngiganile angazi awukwazi uzungitshela lokho ngeke uzungitshele lokho ungitshele ngengane yakwethu engifonelayo engikhuluma nayo awukwazi ukungitshela lokho awukwazi ukungitshela ngomuntu engimaziyo lokungazalwa ngaphaphama amehlo ami ngambona ngiyamazi angifuni ngiyolokhu ngishilo ngithi nina ngisho ngakhuluma nina nize nifikephi kodwa mina wami ubhuti innocent laba abacabanga ukuthi ngoba banemali bazokhokha bekhokhela ukuthi abulawe uwema I shame they mess with the wrong family elokho kuphela nje ngingakusho hayi ngeke size sivume futhi ngeke size sithule ngeke size sithule ngenxa ukuthi kuthanda nina ngeke ziphele vele ngeke ziphele angathi kufanele ukuthi afe kuqala hawu kufanele afe kuqala ukuze kwenziwe ibrayi empangeni kwenziwe ibrayi ukuthi hayi ufile kwathi hayi lo wakwabo omncane kusiyena ungajabula wena ingane yakini ukuthi uma kufa omunye umuntu kuthiwa hayi sekusele yona-ke manje hayi sekusele yona-ke ukuthi ife ebebekade bulale bani ngisacela vele nje oyedwa ozothi nje hayi mina ekhaya wasibulalela ubani bakade bulale bani waboshwa nini usho ukuthini umuthi bayamsukela obani obonke labo okhuluma ngabo umuthi yena bayamsukela bonke uthini wawahlohlolozwa NIU ngesibhamu yafika akuhlohloloza indoda ongayiboni ngisho ubuso yaka kuhlohloloza ngesibhamu uyakwazi ukuthi kunjani uhlohlolozwa NIU ngesibhamu wena